Umkhulu wami inyanga izulu yakha umuzi wasebuhleni yase isiteji sayo sasudaka sishintshile manje isiteji sazo uyasibona ukuthi sinjani. Ngidinga nginibonge eManazaretha ngokwakha le nto kamkhulu ibinhle kanje. Wase ubiza ke lo muzi wathi mini city. Manje ngiyabona ukuthi sikela ngakhona. Ngifuna bonke abantu abakhile lapha kusukela esangweni lelihlalo sayimoni elinedlema yamaphoyisa. Njoba sosiwala. Baphatha amatenda kwa esifisweni senhliziyo kube khona ubugebengu. Ufuna izindlu ezingakhiwanga ngendlela eseplanini. Ngifuna iqaqo. Usuke esigcawini samkhulu inyanga yezulu esidala le ndlela yakamagcaba kuze kufike ethempelini. Isizwe sami uthi iqaqo bese siqala kabusha into esoyenza ibonakale ukuthi imini city le. Ngiyanicela ke bantwana baNkulunkulu ukuthi onempahla kulawa amadodo ngifuna kube yibala iqiniso bese siqala sakhe imigwaqo ungabi isididi esinjeya. Sakhe imigwaqo sakhe ama-toilet umuntu angahlupheka e-toilet elubude mayefuna ukuyikhulula bese eduzane lokuyikhulula. Ngiqalile nje nganakhela lapha ezansi laqhubeka nodaka nalo mphahli kuyini anginakhela into ebuya lapha ezansi. Wena ngingabukela ubuhle kumina bese nenze ubuhle nani. Cha ngiyabona ke bantwana baNkulunkulu ukuthi konke kuhamba ngamagama enkehlo njengoba umkhulu ayishilo. Ngizokwenza zokubiya futhi umuzi isango libe linye. Bawungene la wafuthi wazi umholo wempesheni lo uzubuye uphumbela. So gijimisa ngaphakathi uzubuye uqale la ukuphungene khona. Ngoba sifuna lapha kube nesibusiso. Ngicela ke bantwana baNkulunkulu ngingangiphoqi nenzele ukungicela inkosi inkosi.